Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela kenazi ezihamba phambili namuhla. Bamashe bekhala ngezindleko zikamasipala ithemba ngobukhosi besizwe sakwaKhoza kanti ke bangondi ngasithebeni abokufika eThekwini. Izindaba ze1 KZN TV uzifundelo siyabonga wakaduma nenabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Amalungu enhlangano eThekwini Ratepayers Protest Movement izakhamuzi kanye namaqembu ehlukene babambe imashi ngenhloso yokuphikisana nokukhushulwa kwamanani enkokhelo yezidingo zikamasipala ezifana namanzi nogesi. Laba bathi isimo somnotho kasivumi futhi ke baphila ngokuhluphekela amanzi njengoba umasipala uhluleka ukubahlinzeka ngawo. Abahlali baseThekwini bafuna lo masipala ubuyekeze uhlelo lokukhushulwa kwemali yezidingo ezifana namanzi nogesi. Laba bathi iningi kalisebenzi ngakho kuzoba umthwalo ukunyuka kwalezi zidingo. We're marching against the city against the high double-digit tariff increases which are unaffordable to many individuals. The city is not listening. They still want to push ahead with these exorbitant increases, and the ratepayers are saying no, enough is enough. It is unaffordable and they need to re-look at their budget and see what they need to take out all the fruitless, wasteful expenditure, take out the corruption, take out all the parties, take out all the frills and grills. You don't need to come with a double-digit tariff increase. So that's what we're marching about. For most individuals, you will find if you are employed, about maybe 30 to 40% of your salary has to go towards the municipal bill. You still have food, you still got to pay school fees, you still got to pay transport to get to work. It's unaffordable. Many people, even though you're employed, you still can't meet the high bills that are coming from the municipality. Izinhlangano ezahlukene zibumbane ngazulinye zabamba imashi nokuthula ebisuke eCarris Fountain ilibangise komkhulu lalo masipala. Kuvela ukuthi umasipala uhlongoza ukuthi ugesi ukhushulwe ngo-15%, amanzi wona akhuphuke ngo-10% ngokwahlukahlukana. Umnotho siyawubona ukuthi awumile ngendlela. Sinenkinga yomnotho nje, sinenkinga yokuthi eThekwini izidingo zethu siwumphakathi awubhekelelekile. So asisibone isidingo sokuthi ngabe kwenziwa yini ukuthi umasipala ubone ukuthi banelungelo lokuthi bakhuphule ama-tariffs azokhokhwa yithi siwumphakathi. Kodwa sibe iy'ngqalasizinda siyibona zingalungisiwe. Zonke iy'khalazo zethu siyayihambise, ey'ningi zazo azibonakali ziphumelela, kodwa bona babona kukhona isizathu sokuthi basinyusele ukukhokhwa kwama-tariffs eThekwini. So sila namhlanje sizophikisana nalokho Action SA sasiphikisile emkhandlwini siyamakhansela Action SA sakhombisa ukuthi asihambisani nakho. So nje sila namhlanje uqinisekisa ukuthi lento esasiyivotela lapha emkhandlwini sivota against ukukhushulwa kwama-tariffs sasiyimisele sasiqondile sasingenza iphutha. Kuzokhomleka ukuthi iTheku ngabanye bomasipala bakhahlanyezwe inkinga yokwantuleka kwamanzi nokwenza ke kusebenze uhlelo lokuhanjiswa kwawo ngamaloli athutha amanzi. Labahlali bathi meya idalule ukuthi ke isizibhalela izinhlaka ezahlukene ukuze kuxoxiswane. They're adopting the budget on the 29th of this month. They haven't announced what those tariffs will be. We're waiting to see, and then from there we will decide what we are going to do. Abemukele uhla bathi luzoxutshungulwa. Ngizela ngokuthunywa umkhandlu weTheku ukuthi ngizothatha uhlalo lwenkalazo lento kade siyilethile. Okwami ukuthatha ukusakazwa nake isayine lento ngilithengidlulisela ngaphakathi kubawubela. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ungqongqoshe umnyango wezokubusa ngokubambisana nobuholi bomdabu kwaZulu-Natal umfundisi uThula Sizwe Buthelezi unxusa amakhosi ukuthi uma engena ezikhundleni angazixoshi izinduna ezindala ukuze kube nozinzo emkhandlwini yawo. Lokhu kulandela ukuthi ebenomhlangano nomkhandlu wenkosi yakwaKhoza ukuxazulula izinkinga eziningi umphakathi wesizwe sakwaBhejane enseleni obukhononda ngazo zokungaphathi ngendlela inkosi esesihlalweni inkosi ke uMkhanyisi Khoza. Umphakathi bukhonda ukuthi lokhu inkosi uMkhanyisi Khoza yagcotshwa ngonyaka wedlule inkantolo yavalwa ayisebenzi. Isizwe sakwaKhoza sinesigodi ezishagalolwe kepha kusebenza izinduna ezintathu kuphela kusola ukuthi inkosi
iyazidiliza. Ngqongqoshe uzobusa ngibambisana nohulumeni womdabu KwaZulu-Natal umfundi Sithula Sizebuthelezi ubehola umhlangano oxazulula izinkinga ubukhosi bakwaBhejane obhekene nazo ezokulektheni kudunge kumphakathi ukuthi amakhosi akufuzile kadilize izinduna ezindala kepha kufanele adondolozele ngazo ukuqhuba umsebenzi wesizwe. Siyazi ukuthi inkosi isanda ngena esihlalweni sikayise ngonyaka odlule, ngakho ke okuningi inkosi sakufunda okube nezeluleko ezinhle ukuthi inkosi ayibambisane nezinduna ngoba izinduna zinolwazi futhi sezilihambile loluhambo lokuthi sizwe siphathwa kanjani. Siyakhuthaza njengomnyango wakwaCOGTA ukuthi uma amakhosi engena eyikhundleni angayiqhelisa izinduna ezindala ngoba izinduna ezindala izona ezokwazi ukuthi zilekelele amakhosi ukuthi inkosi idondoloze ngazo. Ngakho ke kube iseluleko nathi esisikhiphile namhlanje ukuthi inkosi ekhona esanda ngena esihlalweni ayibambisane nezinduna ezindala ngoba izona izokwazi ukuthi ziyeluleke ngokweqiniso. Ubuthelezi ngusomphakathi ukuba usebenzisane nenkantolo yakwaBhejane ukuzwakala sezimvu zawo. Sawukhuthaza nomphakathi ukuthi umphakathi awusondele enkantolo uma kukhona izikhalo abanazo, kukhona usizo abalidingayo, abangahambeli kude ikakhulukazi intsha esadinga amathuba emisebenzi. Ngakho ke umhlangano ube impumelelo enkulu esibongayo nabomthetho ukuthi babe ingxenye lapha enseleni ukuqikelela ukuthi yonke into ihamba kahle. Amalungu omphakathi athi izinkinga bezikhungethe ubukhosi bakwaBhejane sezixazululekile. uMEC ke usukumele phezulu ke uThula Sizebuthelezi wafika ngqo athumelanga uyifikele mathupha ezikhalazweni esasinazo kwimemorandum yethu zazi intathu. Esokuqala sasithi sicela ukuthi inkosi yesizwe isheshe ibuye ngokusheshsha izokwenza umsebenzi wayo ngoba izinto esizwe zenzeke kahle. Esesibili isikhalazo sethu kwakuwukuthi sicela ukuthi isigxivizo sesizwe sheshe sibuye esizweni sizosiza amalunga omphakathi. Esesithathu isikhalazo sethu kwakuwukuthi umabhalane wesizwe njengoba ubengaseze emsebenzini akeze. Ezintweni ezintathu zonke ungqongqoshe ngifisa ukumthulela esiqhoko ngoba konke besikucelile ukuthi kwenzeke kuzokwenzeka. Kungenelisile kuba kufika ungqongqoshe ngalendlela le esesikhululeke ngayo amaphutha onke lamaningi akhulunywa ukuthi siyaxoshwa singenze lutho. Sifuka udliwe inkomo uphinde uyaxoshwa futhi. Ukungekho uxoshwa ubani? Xoshwa yindaba ezithawethu lo ofika ongaze ahlale nathi kodwa aqhamuke sethu uyaxoshwa. Tungaze bebikho icala eliquliwe emthethweni kwabona ukuthi ayiliyakulahla kulungileke ushawa ngoswazo oluncane. Alikho icala sike sahlala nalo wabekwa kanye ngonyaka odlule wahamba futhi ngawo ngiyaqala ukumbona ke namhlanje ngathi kwesibili. Kuthi ke kungenelise kakhulu kufika kwangqongqoshe namhlanje. Sizokhuluma zonke izinkinga zethu ezisiphethe kabi. Izindabeni ze1 KZN TV kubiNkosenhle Mthembu enseleni. Usuku lesithathu namuhla abufika belele phandle ngoba bethi bafuna uhulumeni abavikele kwabe March and March ephinde abahlinzeke ngezindawo zokuhlala ngoba bethi abaphephile ezindaweni zabo. Amaphoyisa athwale kanzima ukususa laba ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa eThekwini izolo. Namuhla kubonakala isibalo sabebehleli leli bhilidi sinyuka uma qhathaniswa nosuku la izolo. Laba amaphoyisa balethe kule ndawo ngoba ngaphakathi kunehhovisi lamanxusa elibhekela labo ababaleka emazweni abo ngenxa yezimpi. Kusukela befikile izolo akekho noyedwa okwafika ukuzobalalela isikhalazo zabo noma ukubanika usizo. Imbiko evelile ukuthi ababhekelela leli hhovisi abekho kuleli viki. Omunye othole ukulimala engalweni izolo uthi udinga usizo lukahulumeni ngoba akwazi ukwenza lutho ngenxa yokulimala engalweni. Uthi isibhedlela azibanike usizo. They come with it's like a bomb. They come there for bullets and then they spray for us. We fell down. You know, there's no way to run because once they spray that smoke, it's coming inside the house. We fell down in the eyes. He fell down. Once we fell down, others they shoot them with a bullet. So the way we fall down, people, because everyone have to know how he gonna help himself. Now they fall on me. Once they fall on me, everyone they come and fall on me because everyone was looking for the way. After that,
the police say no. They say they're gonna get the police say we come straight until here to their corner. Once we reach to their corner, we say no. There is one guy, he went there, he buy for us some medication. And then so because it's late, let us go to the clinic because all the hospital, they don't want us. And then early in the morning, we wake up, we go there. Once we reach there to the clinic, they say no, you must go to see the doctor, to make a, what is that? They say you must go and check what happened. Once I reach there, they say, no. That's why I'm coming here. I'm on the pain. They give me some medication there by clinic. They give me Panado and Brufen. They say there's nothing they can do. I must go buy. And I say, well, how can I go buy? I say, no, you go buy either. Go back to the hospital. Leli qekebane lengasula abantu abayinkulungwane beliqhenqe ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa eThekwini ngoba bethi bafuna uhulumeni abavikele ngoba kunzima ukuphindela emazweni abo ngenxa yokuthi bashiya kunezimpi. Bathi kusukela bebone umyalelo wokuthi kumele kushaya umhla ka-30 kuJune sebehambile kulelizwe babona bengaphephile endaweni abakuzona nasemabhizinisini abawenzayo. Ngodebo Sibisi kwezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Uvele kafishane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe uLungisani Mandisa Sithole ebhekene necala lokubulala uSiphesihle Khomo owayeneminyaka eyi-19 ubudala. Isidumbu sakhe esatholakala sesonakele eduze nomfula uJojo eNyangwini eMthwalume. Icala ke lihlehlele umhla ziyi-11 kwezothwasa ngenxa ke yokungabibikho kommeli kamsolwa wakwa-Legal Aid. Lihlehlele umhla ziyi-11 kwezokwethwasa icala elibhekene noLungisani Mandisa Sithole osolwa ngokubulala uSiphesihle Khomo. Kuzokhumuleka ukuthi sike sabika ngokutholakala kwesidumbu sikamufi eduze nomfula uJojo eMthwalume eNyangwini esatholakala sesonakele. Kwavela izindaba zokuthi umsolo senkantolo njengamanje uzivumele yena icala ehlebela ephuza naye endaweni yokucima ukoma ukuthi usedala umonakalo. Umkhulu kamufi uthi akakaphuli enhlizweni njengoba ayecela umndeni kaMsolo ukuthi umbuze ukuthi wambulala kanjani umufi futhi kuphi ukuze enze imikhuba yesintu. Mina ebengikulindele kwelami isayidi njenganezicelo zami engangizidlulisile angikutholi njenganabantu abaphila isintu. Ngangicele ukuthi bazame ukuthi bamvakashele bakazi ukuthi bangitholele ukuthi lokho ayekwenza wayekwenzela kuphi ekwenza ngani na ukuze phela sizame ukuthi simlande lapho endawo la wakhiphela khona umphefumulo nokuthi uma kunesikhali sikwazi ukusivala. Kodwa ke kusho ukuthi abakwasithole abakubone mhlambe ukuthi lokho kuzosebenzela bona ekubeni ibona abafike kumina bezoxolisa ngendlela ababexolisa ngayo. Ngase ngibanika lo umyalezo kodwa ayibuyi impendulo sithi isikhathi sebewutholile lo mbiko. Eqhuba uthi kuyabathokozisa ukuthi usabhadle ngaphakathi ejele kanti abakufisayo ukuthi athole udili kajele. Njenganomndeni womgilwa nomphakathi wonke wala emathulini sijabula kakhulu njengoba egcinwe phakathi. Singagula mhlambe simelwe inhliziyo uma singezwa ukuthi uphumile. Isinqumo besifisa ukuthi inkantolo imnikeze sona udili kajele. Asijiki nje lapho yiloko esifisa ukuthi kwenzeke empilweni yakhe. Uthi beumndini basahlukumezekile ngokuhamba kwamzukulu wabo emhlabeni. Akukapholi mntanami kusabhlungu ngaleyo ndlela okakade eqale ngayo ngoba umuntu ma ulala uvuka uyawucabanga ukuthi usibanibani ngabe uthe kuyena manje kepha awusasho kumuntu kodwa uyaphila umgili yena wezimanga uyajabula lekhona ikona okusiphatha kabi kakhulu ke lokho. Icala lihlehlele umhla ziyi-11 kwezokwethwasa njengoba lihlehliswe ukungabikho kwammeli kaMsolwa wakwa-Legal Aid. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eMzumbe.
Ake sihlabene nali ikhefu izindaba zipheli ziyaqhubeka. Ake sivele sikubingelele siphinde sikwamukeleke ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazo izihloko ke ezihamba phambili namhlanje. Bamashe bekhala ngezindleko zikamasipala ithemba ngobukhosi besizwe sakwaKhoza kanti ke bangonde ngasithebeni abokufika eThekwini. Ubukhosi bokomthiyane buhlele umcimbi wokukhuthaza intsha yabesilisa esakhulayo ngokubaleka kokugcina amasiko, inhlonipho kanye nokuziphatha kahle emphakathini. Lo mcimbi ke ububanjelwe eMendlazini Hall, ubuhanjelwe ke na umntwana waseNdlunkulu, umntwana uThulani Zulu wasezibindini. Intsha yesilisa esakhula endaweni yaseMadlanzini enyakatho esifundazwe KwaZulu-Natal ithola ke ithuba eliyingqayizivele yokeluleka ngendlela okuziphatha ukuze ke ikhule ibe ngamadoda aqotho esikhathini esizayo. Lo mcimbi ohlelwe ke inhlangano esizwe sakaMthiyane ifa labathiyane Men's Conference ububhekise kakhulu kubafana abasakhulayo ngenhloso ukubafundisa ngamasiko, inhlonipho kanye nokuziphatha okufanele emphakathini. Namhlanje sizokhulisa abafana abancane ukuthi babe zinsizwa, sizokhulisa insizwa ukuthi ibe indoda yakusasa. Njengoba silana ke kuzocoshwa nje okuningi kakhulu okuthinta umuntu wesilisa okumele akwazi umuntu wesilisa ngoba kunabantu besilisa abancane abakhuliswa osisi, abakhuliswa omama abakwazi ukuba naleli thuba leli lokuthi bekwazi ukuthola iluleke ezisuka kubaba, ezisuka kubhuti omdala, ezisuka kumalunga. Sizogcizelela iculture kakhulu ngoba iculture is one of the material eyenza umfana ukuthi abe nediscipline, eyenza umfana ukuthi abe nenhlonipho. So ke ilokho nje esizokwenza namhlanje ngoba sinomntwana omkhulu waseyibindini. Umthiyane uthe kubalekile ukuba intsha ibuyisele ke emasikweni ukuze ikhule inesimilo nenhlonipho. Bafowethu ake ibuyele emasisweni. Ake sihambe sibheke ukuthi imindeni yethu yayiphila kanjani ngoba lokho kwakuphilwa ngakho kuqala okuhle kungasisiza namanje njengoba kwakulinywa nje kuqala. Abantu sebekuthatha ukulima ngendlela yokuthi hayi into yabantu abadala kanti ungayishintsha wenza ifashion manje. Nathi ke sifuna ukwenza lento yobunsizwa yokufundisa ngomuntu wesilisa ukuthi siyenze ibe ifashion manje sikwazi ukuphila ngayo ngoba impilo ifundisa idiscipline, ifundisa irespect, ifundisa umfana nje ukuthi aqonde umfana kubonakala ngisho ehamba ukuthi hayi insizwe eyijongo le. Lo mcimbi ubuhlonishwa ke na umntwana waseNdlunkulu, umntwana uThulani Zulu wasezibindini ogcizelela ukuthi ke kubalekile ukuba abafana baqondiswe bese bancane njengoba kwenziwa nasezitombini. Uthe ke akufanele kugxile kuphele kufundiseni amantombazanyana kushiwe ke ngaphandle abafana. Ukuze indlela yengane iqonde fanele kube khona abantu abayikhulisayo. Yikho lokho esikudala namhlanje ukuthi njengoba sesibadala sikuleli izinga nathi sibahloniphile abazali bethu ake sikhulise lezi ingane ngoba bakhona abakhulisa amantombazane, siyazi amantombazane omhlanga kodwa mayizokhula odwa lamantombazane bengabe sababikho labafana abakhulisiwe kusho ukuthi isizwe sikho makunjalo. Umntwana uthe bazophinde babe nezigcawu zokuhambela izikole ngenhloso yokukhuthaza abafana ukuba babe nezinto ezibagcinayo bematasa ukuze ke baqhele esitweni ezimpi. Bengathi nje umlayezo engingawudlulisa kubo bonke ikhungo igcawu ezifana nalezi kakhulukazi nje ke ngoba sengikhuluma ke egameni laseKingcetshwayo ngoba ngumsebenzi wakhona ngaphandle kuba seNdlunkulu. Igcawu ezifana nalezi sizozenza kuzo zonke indawo ikakhulukazi ezikoleni lapho sizothola khona izingane zabafana sikhiphe ezitolo ekudleni ihunga. Ingane ake zikhule so sihambe size singene nasemidlalweni kuma sports ukuthi ingane ake zikhuthale kube khona izinto ezizenzayo ukuze zikwazi ukuthi iqonde. Siyeke ukuba nabantu asekuthiwa bayadlwengula sebeshaya izingane ezamantombazane ingane ayisathunywa ezitolo khona umfana nje oyibhoqolo. Esindabeni ze1 KZN TV ngingusamukeliso Nqulunga ngibika ngiseMadlanzini. Ubuholi bomphakathi wakwaSokhulu buthi ke buzofaka isicelo kumnyango wezempilo KwaZulu-Natal ukuba welule isikhathi sokusebenza komtholampilo kaSokhulu uvulwe ubusuku nemini. Lokho kuza ngemuva kwezikhalazo zomphakathi osola abasebenzi balomtholampilo ngobudedengu kanye nokuphatha ke kabi iziguli ezifuna usizo lokwelashwa.
Ngemuva kobuholi bomphakathi bubhalile uNgqongqoshe wezempilo KwaZulu-Natal ngezikhalazo zomphakathi zongalitholi usizo lwezempilo emtholampilo kaSokhulu, umnyango uphendulile kulolu daba njengoba ke ubunomhlangano nobuholi bomphakathi ukuphendula kwezikhalazo zawo. Lo mtholampilo usiza abantu abangaphezulu ka-15,000 kule ndawo nyanga zonke. Umphakathi uphephela ukuthola usizo lwezempilo, uvulwe ekuseni uvalwe ntambama, lokho kwenza umphakathi ukhononde ngakho. Ubuholi bomphakathi buthi ke lo mtholampilo kumele uvule ubusuku nemini ukuletha usizo lwezempilo emphakathini. Isifiso sami ilesokuthi ngempela le clinic ayisebenze 24 hours. Bakusho ke lokho ukuthi i-clinic ukuze isebenze 24 hours kudingeka mhlambe approximately 15 we staff ofuneke sibe available kuleyo clinic esuka isebenza lontozana 24 hours babala sonke staff esidingakalayo. But ke into engirezile ayibanga nengi kakhulu ngoba bathe sonke leso staff ukuzohlala ubusuku bonke singasebenzi kuthola ukuthi mhlambe kupheleni kwenyanga mhlambe 3 million ukalexile nje wathi mhlambe 3 million imali ofuneka ikhokhele lokho iyodwa into engiyishilo ukuthi ezinye izinto asizenzela imali kodwa sizenzela impilo yabantu. Uma kungukuthi kuhulumeni into ephambili imali umuntu emova what they use ke pho ukuthi abantu ke be prioritize izikhungo zikahulumeni uma kungukuthi kuzona ku prioritize into yemali. Kulomtholampilo kube ukuthi umphakathi awulithole usizo ngendlela efanele kanti abasebenzi bagodla ke imithi bephinde bebe budedingu okubeka ke izimpilo zabantu engcupheni. Into abayivezile ke baveze khona ukuthi ke bazohlala njengekomiti beyibukele eduze yonke leyo nto basazohlala bose bebodwa mhlambe for ukudisciplinana or what I don't know but into abayishilo bathe basazohlala nabo bebodwa kusho ukuthi nestaff sesesokhulu clinic ngezinto engivezile base becela futhi ukuthi bayacela nami mhlambe kube ne sort of motivation engiyenzayo kuzokuba udaba lungena emoyeni umnyango wezempilo ungaphendulile kulolu daba. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu kwaSokhulu. Abafundi nezikole eziyishumi ezingaphansi kwevula indlela Ellen Scobo bazokelise ukujabulela ithuba lokuba becotshelwe ngolwazi malungana nezifundo abangazithatha uma befika ezikhungweni zemfundo ephakeme. Lo mcimbi ubuhanjelwe ke umasipala wesifunda uMgungundlovu ngokubambisana ke nowasekhaya uMsunduzi. Babonakale belithakasela kakhulu abafundi ithuba lokuba bacotshelelwe ngolwazi mayelana nezifundo abangazithatha uma befika ezikhungweni zemfundo ephakeme. Lokhu kuhlala kwenkathi kuqhubeka umcimbi obuhlanganisa abafundi bebanga ugrade 10, ugrade 11 kanjalo nograde 12 besikole esingaphansi kwendawo yakwavula indlela eLandskop. Le program kuyasilekelela ukuthi sikwazi ukuthi sichoose izifundo esifuna ukuzenza futhi sazi ukuthi lezi zifundo zikhona lezi sizenza e-high school zikhona yini tertiary sichoose kahle njengoba ngifuna ukuba psychology ngazi izifundo engifuna ukuyichoose nengifuna ukukwenza mase ngike tertiary. Sesikhathini esiningi ezikoleni zethu abasheli ngokuthi ema-tertiary sizofike sithole izinto enjani kanti la siyatshela ukuthi sizofike sithole izifundo enjani mase sike tertiary ezinye sizenza e-high school siyaziyeka mase sifike tertiary sithole ezinye siyasilekelela ngalokho ukuthi sibe well prepared mase sifikile ema-tertiary. Bakwethu i-career expo nokusifundisa mhlambe ngezinto ama-career esingawenza empilweni mase sika grade 12 noma mase siqedile esikoleni. Ukubaluleka kwayo ukuthi sikhonjiswe ukuthi lama career kahle izifundo esizenzayo esikoleni zingasilekelela kanjani ukuthi mhlambe senza ama career anjani futhi sikwazi ukuthi sazi nathi ukuthi ngokwepassion mhlambe nama opportunities esingawathola emsebenzi ngaphandle ukuya kwefundo zethu ngabe into enjani mhla. Imeya kamasipala wesifunda uMgungundlovu Mzizuma uthi lolu hlelo luzocacisela kakhulu abafundi ngezifundo kanjalo nokuthi bafake izicelo kusanesikhathi. Matric kukhona neCAO ekwazi futhi ukuthi ibalekelele ngokuthi izifakwa kanjani izicelo zokuya ezikhungweni eziphakeme zemfundo ngoba enye inkinga nje esibhekana nayo ile yokuthi uma sekuphume imphumela ka matric uthola ukuthi ingane ziphase kahle kodwa zifakile izicelo ezikhungweni eziphakeme zemfundo yithuba ke leli lokuthi ke baxhumane ne Central Applications Office CAO ikwazi ukubachushisa ngendlela yokuthi kufakwe izicelo ezikhungweni eziphakeme zemfundo. Uzuma uphinde waveza ukuthi lolu hlelo luzosiza kakhulu intsha
uba ikhetha imkhakha ezothi masiqedile ukuyifundela ingahlali ekhaya kodwa kube lula ukuthola amathuba omsebenzi. Igcizelela kakhulu kubafundi ukuthi ikakhulukazi mabesuka ka grade 9 beya ka 10 sebezothatha izifundo bazi ukuthi akufanele ukuthi kwenzeke iphutha lokuthi bathathe izifundo eziyokwenza ukuthi bajoyine abantu abangaqashiwe ngoba kufanele ukuthi siuhlaziye umnotho siuhlaziye futhi nemakethe yemsebenzi ukuthi yini eyidingayo njengamanje ingakho sikugcizelela ukuthi akubona bonke ekufanele ukuthi baye ema-university kukhona ama-TVET. Izinhlaka ezahlukene okuhlanganisa izikhungo zemfundo ephakeme bezikhona ukuzocobelela abafundi ngolwazi olufanele. Izindaba ezenziwa eKZN TV bikuthi abantu maphumulo eIlandscope eMgungundlovu. Ake siphinde futhi sihlabena nale linye ikhefu sihlangabezana nengosi yezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Ake siphinde futhi sibingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Bamashehe bekhala ngezindleko zikamasipala ithemba ngobukhosi besizwe sakwaKhoza kanti ke bangondi ngasithebeni abokufika eThekwini. Kuleli qophelo ke ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 16 rand 66 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 rand 31 cent maliqhathaniswa nopondo zeBrithani liphinde libe u19 rand 32 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope igolide ke lola lingu $4,478.17 i-ounce kutholo ngahluziwe ube $111.28 umpongolo. Ake singene sijule ngosini yezemidlalo. Kusadlule amasonto ambalwa nje iDurban City iqophe umlando ngokuba yiqembu lokuqala laKwaZulu-Natal elinqobe indebe yeNedbank Cup. Lesi sifundazwe ke sethubeni lokuqopha omunye futhi umlando wokuba namaqembu amathathu aqede isizini yeBetway Premiership ekwi-top 8 okokuqala kusukela ke kwasungulwa iPremier Soccer League PSL ngamafuphi. Yize ke kwaba yiqembu lokuqala laKwaZulu-Natal iMining Rangers elawina isicoco seleague sokuqala ngesizini yokuqala yePSL ka-1996-1997 kodwa ke akukaze kwenzeke ukuthi ke lesifundazwe sibe namaqembu amathathu aqede isizini ekwi-top 8. Sekwenzeke izikhawu eziningi iKZN iba namaqembu amabili aqede isizini kwi-top 8 njengoba ke kwenzekile ngesizini edlule ka-2024-2025 AmaZulu FC noma neRichards Bay FC bazibekseleke indawo kwi-MTN 8 kuthi ke amaqembu abhekiwe iDurban City AmaZulu kanjalo neLamontville Golden Arrows. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnya mondlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile